2008 I've noticed ukuthi there is something that is sleeping with me. Bakugcabe leyo nto iyobuya same time inhlanga zimanzi. Hayibo. La ngiyagijima inyanga futhi angimili because lento nayo imile amaphupha ayangena inyanga ezinqwa. Abe saze ngihamba inyanga ezo4. Yo. So but usiza ngilitholanga nakhona. There was a video engayibona ku YouTube. So I decided ukuthi ngiyasindiswa manje. Okay, lento yangena kanjani kumina? Yeah. So ingena ngendlela ezihlukile. Abanye it's witchcraft, abanye it's sexual immorality, abanye it's covenants that were made. Ubona abantu beempophomeni, there is a snake there and gezayo. Ngihambile mina impophoma. Uyafika lapho unikele. Mofika ngempophomeni kuthiwa nikela kumnikazi. Ubani umnikazi wento? There is a snake there. Unikela khona. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela nje le message yeKota 2 Media. Ngizothi nje mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel ungasashintshi. Ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi sothi siqeda la uyobusizakala ngendlela eyisimangaliso. Ngiphinde ke ngiqale nje ngokubabonga ababukeli kwindawo zonke ngokuthi niya subscribe ukukhulisa lo msebenzi. Ongaka subscribe clicka nje lapha ya just nje ukuthi kukhule le channel. Siyabonga nangama comments futhi amnandi, siyabonga ngokulike. Abanye bayalike before balalele because sebeyathemba vele, sebeyazi ukuthi definitely imessage ezophuma la izobe imnandi. So nje sayibonga Nkosi ngani bazalwane nangekho konke nje channel members siyanibonga kakhulu. Inkosi inigcine inibusise, siphinde sibonge ngayo konke nemikhuleko nabade benikela nasemaceleni bazalwane nonke. Inkosi ayinigcine inibusise. Ngithi nje mangidlulise lokho nginibingelela, nginithanda ngendlela esimangaliso nonke. Namhlanje ngedwa ke ngihlala nginomzalwane nje okhona, noma umfundisi noma ngabe ubani but umzalwane nje okhona ophakathi kwethu. Namhlanje nginobrother la ubrother uKhumbulani unobufakazi buhle bosiza abantu abaningi kubufakazi bakhe. Nje maye ngithi nje kancane ngiyazi ukuthi hayi cha abantu abaningi bayosizakala because ubufakazi azanabo buhlupha abantu abaningi. Abantu abaningi bayidinga ideliverance when it comes to ubufakazi nabo. And ngiyathemba ukuthi yena uyobe sesizake nangakho konke nje okunye. But before sekude welcome brother Khumbulani, siyabonga isikhathi sakho ukuthi usuke from Pitori uzofika kule ndawo. Yes sisayibonga Nkosi. Amen. Welcome. Ngiyabonga kakhulu brother. Yes hayi njengoba usushila igama lami uKhumbulani. Ngwakadlongolo ekhaya kuse KZN Durban. Ngicela ukuthi isonto futhi. Yes. Ekhaya kuse KZN. Okay. Durban eMlazi. But ke ngokuhlala ngumsebenzi ngila ePitoli, ngihlala eMamelodi. Oh okay. Yes. All right. Angisijwayelanga ke isibongo sakho uthi endla uDlongolo. Oh Dlongolo. Yes, waqhamuka ngala Paul Petersburg. Oh okay. Isithakazelo uthini? uDlongolo Mdumbe, Thintane Mawandla, Siguqa. Oh okay. Isibongo singajwayelekile. But baningi ngala eSwazini. Oh okay. Baningi eSwazini. Hayi siyabonga. Yes. Cha sabonga nje ukuthi ukwazile ukuthi ufike. Umfundisi, prophet. I'm a disciple of Jesus. Oh, a disciple, okay. I'm a disciple of Jesus. Yebo. Yes. Okay, I know, siyabonga. So nje mangibhala ngithi brother Khumbulani. Okay. Yes. Perfect.
kuzoba kanjalo. Sasibonga isikhathi sakho once again nje respect it's an honor ukuthi ube nesibindi sakho ke nje sokuthi uzoletha lobufakazi ozobuletha. Abanye abantu banabo bayasaba siyambonga umoya ongcwele nenkosi uJesu Kristu nobaba wethu ukuthi akuphe leso sibindi leso. But before ungene kulofakazi siyakuzwa ukuthi uqhamuka eKZN eMlazi kahle la uqhamuka khona ekhaya. Ake sithole nje little bit, just a little bit. Yazi abazalwane abaningi njalo mabefikile i-background yabo before basindiswe kuba another thing esizomunye umuntu ekhaya. Yes. Ukuthi ubani nje. Before ngisindiswe ekhaya sine background yaseMaromeni. Oh, so okay. Ngikhule ngikatholika ngibhabhadisiwe eMaromeni ngaqiniswa bengiyisikhonzi eMaromeni. Oh. Bengi involved nje youth ministry for a very long time. Yes. But ke umuntu ekhula waqhelelana nesonto. Oh. That is when ke ama problem Started. eqala khona. Yes. Yeah. So ekhaya so 6 from my mother, but ubhuti omdala ke sewashona. But ke siyabonga ukuthi wayeseyamkelile inkosi. Oh, okay. Siyabonga kakhulu. So is one person wasikhombisa indlela. Oh, yes, wow. But ke ngihlezi ngikhala ngithi wayengahlalanga nathi phansi athi brother, this is the way sengithathile. Kumnandi kuyaphileka la. Akazanga ku. But ke ngithi ke uNkulunkulu unecebo lakhe. Yebo. Yes. Mhlambe wayesesena lento yokuthi engizothi ngiyabasherela abalobe bengigolozela. Yes. Belobe balinto eziningi. Mhlambe wayesalinde nesikhathi ese right, we don't know. But ke we plant a seed lapha bese eyasho umuntu ethi hey wangitshela. So mina since engasitshela mina I took a decision ukuthi each and every person engihlangana naye ekhaya they know. I went and told them ukuthi guys, this is the life engiyiphila from now on. Yes. This is the life engiyiphila and I will pray for you. Oh, yes. Yes. Wena usindiswa kanjani nje? Hlangana kanjani indaba yensindiso? Let me say ama problems ke ngithi ngiyabonga ama problems engaba nawo because ama problems engaba nawo angihlanganisa noNkulunkulu. Yes. Kuba lawo I doubt ukuthi lawo ma propoda ke silazi ke icebo laNkulunkulu but ama problems engahlangana nawo. So as I've said ukuthi ekhaya sikhulele eMaromeni besikhonza khona. Yes. The time goes by. So ekaleni kwami nje ngikhula I did not have any problem in terms of finances. So mina ngikhula every weekend bengisebenza eMajaldini safunda isikole ko primary lamabanga amancane. Bengisebenza eMajaldini every weekend. Ithe mase ngise high school uma wathola umsebenzi kaMasipala. So saba neopportunity ukuthi sikwazi ukuthola amatoho njalo makuvalwa izikole. So angaze ngibe neproblem yokuxakeka. Was it because uqhamuke ekhaya eliphuwa elakwenza ukuthi uzuzuye eMajaldini ufuna umsebenzi? Bese uma besikhulisa umba bekhona but ubengekho bengahlali nathi. Yes. Ekhaya la ikhula kwethu uma beyovuka nathi. Oh, okay. Yes. So that is why umuntu had to go afuna amatoho. Or in fact sometimes besebenza la isebenza khona because naye uqale khona eMajaldini. Oh, yes. My big brother naye uqale khona eMajaldini. So sometimes abelungu abefuna umuntu bazositshela. Oh, yeah. Yes. So as uma ethola kumsebenzi lapha nathi seke sasebenza khona. So ngithe mangiqeda umatric ngathola umsebenzi nami la bengisebenza khona kaMasipala bese ukuthi mangabe kuvela ikhala bakuthathe khona kulabantu akade besebenza ngama holiday.
Okay. So ngase ke ngena kanjalo ke nami ke immediately nje mangiqeda umatric. Because I remember ngase ngiregistile Technicon. Yes. Kwakusayi Technicon Natal ngalesa sikhathi. Okay. I had to change ngiyofunda ebusuku because ngase ngithola umsebenzi. Oh. So as sikhula noma ke ekhaya besizenza lezi zinto zamadlozi singazixwayi but besingakho deep into it. Oh. So ngithe mangabe sengisebenza usebenza nabantu abahlukene abakwezinye indawo why ungazenzi lezi zinto you get to know umsebenzi ungawubongi. So umuntu waqala ke wangena ke lezi zinto ke waqala wabonga umsebenzi. Awazi ukuthi ubonga umsebenzi kanjani. So kodwa ke ngangena kanjalo ke lento because I remember ngaqala ngihlaba imbuzi ngoba ngibonga umsebenzi. So as the time goes by ke then 2008 I've noticed ukuthi there is something that is sleeping with me ebusuku. I remember it was 2008 but lento ingekho that strong but I could see it from time to time. It's something that is sleeping with me. 2008, 2009. I cannot remember it was 2009 or 2013 where leyaqala khona yaba strong. Now I could see ukuthi financially angisekho right because although I didn't know ukuthi what was the problem. So ngaqala ke ila ngaqala khona ngahamba inyanga ngizama ukwenza njani ukulapha lento le efika izolala nawe efika izolala nami ebusuku. Lento mayifika izolala nawe ebusuku ilimaza even na financial. This thing okay I only found out mangabe sengisindiswa ukuthi this thing destroys every opportunity that is coming your way. It destroys mangabe ushadile you cannot anihlali kahle. Mangabe u financial stable imali ziya drop. If ungasebenzi uzobizwa for interview this thing will come at night. It block that opportunity. Kuningi nje eblocker iya destroyer uba nesichitho kubantu mawusebenza abantu abakufuna. I remember emsebenzini because I moved to ama positions when I take a decision ngisho ngithi kube sengathi ngisuzile if I take a decision abantu they will go against that decision but if omunye umuntu njengoba that decision azoba na problem. But konke lokho kubuya manje sengine information yonke ukuthi nansi into. Okay. So in this time ke ngibuka lento ngaqala ke ngahamba izinyanga. Usihamba nje inyanga ususendisiwe noma kwasendiswa? Akasendiswa. Okay. So ngihambe ke inyanga. So these people mabe yohlola they would say okay lungisa umsamo. I remember because at that particular time la ngase ngilungisa khona umsamo ngase ngasasebenzi. Because umsebenzi engangutholile I resigned because kwangahambi kahle. Hayibo. This thing njoba ngisho ngithi it destroys everything. Mina I lost my car, I lost my house, I lost my wife. Yo. I lost everything. Unkosikazi wa divorce. Yeah wangidampa. Wangidampa 2021 April. Yo. So but ke ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi this thing it destroys kanganani futhi uma ngabe uyohlola abantu bathu ne gift and this gift it is akabi you must cleanse it.
but mina kwathiwa angilungisa umsamo wasekhaya. The moment ngilungisa umsamo wasekhaya, this thing izohamba. And then bese ke silungisa igift because akwazi ukwamukela igift umsamo ungalunganga. Okay, according to bona mawuyohlola this thing gift ethile. Yes. All right. So because I remember inyanga bezingithanda mina, wherever I go izange ngabe zingithanda inyanga bezingithanda. Azi ukuthi yini laba beyibona kimi. So ngahamba izinyanga my brother such that ngangigcatshwa into ongakazi uzuyibona. Others they were saying isilwane. So uthola ukuthi uzohamba ehlathini nenkukhu uhlaba inkukhu ehlathini, abanye bazoyiqala bayishaye la kuwena. Kwenziwe zonke izinto nje lezo ongazazi. But to tell you bakugcabe leyo nto iyobuya same time inhlanga zimanzi. Hayibo. So lento if ulwa nayo it comes there and it comes back same time. Ayilindi na nokuthi ukuthi izothi iyanyamalala kancane, no. It will fight ibuye same day, ibuye inhlanga zimanzi. Uningi ngihamba bengasazi ukuthi ngizogcatshwa wapi ngendlela bese engangiyona. Umzimba wami ugcatshwa nje ugcwele inhlanga, and inhlanga lezo ongazazi ukuthi idaputapu lezi zifakweni sihamba sizifaka nje. And enye into if uhamba inyanga uvumelana na altar yakhona, the moment uhlala phansi uguqa lapha unikela, uhamba namademon akhona. Uhamba namademon akhona. You see mina bese lezi zinto lezi bese igcwele la emahlombe, umzimba usinda umzimba ngendlela ongayazi. Mina bengakwazi ukulala ebusuku ngicime, yabo moya ulala uthi uyalala uyacimeza, mina bengakwazi ukucimeza. Ayi bengilala njengesikhova mangizumeka bengizumeka ngibhekile ngosizo obuthongo ukuthi ngize ngizumeke, because bengihamba nalama demon engihambe ngiwacosha zonke lezi inyanga ebengihamba. So lento ikwenza because the more uhamba inyanga imali yaphuma. The more uhamba inyanga imali yaphuma. So I had a friend esasine problem efanayo. Besihamba naye inyanga bethi mangabe ngitshela ukuthi kunenyanga somewhere sizogijima siye khona. Nami mangithola inyanga sizogijima siya khona. To tell you ngasekhaya mina la eKZN, all over KZN, mangabe ngithi ngila khona inyanga engakuyona. Wherever east, north, south of KZN, wherever I go, I know ukuthi kunenyanga engake ngayihamba la, because ama referral. Even eSwazini ngibuye eSwazini. My last trip ngase ngithi ngizoya eGhana. Yes, because there was a video yomuntu waseGhana owayethi uyayilapha lento. Okay. So now ke mangithi ngilungisa umsamo, bathi no ngulungiseke umsamo, ngizama ukulungisa umsamo. Ngihambe ke angithi uyazi ke masulungisa umsamo ukuthiwe kuhamba kuyo check ukuthi umsamo ulungile yini. Yes. So uzubona ngempela sikudlalwa ngathi the day siqeda ukwenza lo msamo waqhamuka inyoka ehlaza encane. That was ekhaya. So they say it's a confirmation ukuthi umsamo ulungile. Ngiyayazi le nto leyo yenyoka ehlaza evele iqhamuka kuthiwe idlozi. Ngiyayazi impela. Okay. So yaqhamuka ke leyo nyoka ke ehlaza ke sakikiza azi ukungazi. So ke siphindeleke ngiphindele because ekhaya umino because mina bene problem. Ngiphindeleke ngeke kulo makhosi. Ngithi makhosi hayi sesiwenzile futhi nenyoka le ehlaza siyibonile as a confirmation. But into ayihambile.
lento kodwa yona ikhona hayi into ayihambile. kahle kahle into eyodwa noma ziqhamuka ziziningi. No, when you dream you dream of a person wenza naye sex. Uyambona lo muntu Uyambona ukuthi uba umuntu omaziyo, abantu obaziyo, sometimes abantu abongabazi, sometimes okay, baqhamuka kuabantu abaningi. Sometimes you'll be in a party uthola usuthatha intombazane uyolala naye. Sometimes kube your partner, if unentombi, your partner will come in a dream kube ngathi uyena kanti akusiyena madimoni. Kahle kahle lento leyo ukuthi uphuphe ulala nomuntu bese uvuka wena ungayitshela nje mhlambe because abanye abantu bakuthatha ngokuthi hayi intonyana nje encane engathi ishu lonto leyo. Kahle kahle it's very deep. Akuyona intonyana encane. It's very deep my brother. It's very very deep. You need to take it serious. Action. Serious action is needed. So mdinga ngempela uNkulunkulu. Mina from 2008 when I was saved it was 2021. Look at damage yayenza in my life. Yeah, isikhathi eside. It is very long time. Yes. So mangabe ngitshela kumakhosi athi no ayilungisa no okay uyabona ukuthi umsamo wasekhaya usulungile sekushap. But now you need to ulungisa umsamo wasekhabo ma wakho. Omunye futhi umsamo. Because a gift eyasekhabo ma akuyona eyakadlongo. Ayaya. Hey. Yeah. Avele ngakhathala. But ngizokwenza njani? Ngahamba. Manje inkinga ke ekhabo ma eMzumbe. Akusekho umuntu umuzi awusekho ukhona kodwa umalume uhlala eDurban. Oh. Now I had to go and talk to umalume ngithe malume ngine problem kanje. Kuvele ukuthi kumele ngilungise umsamo waseKhabuma. Ufanele sambe siyobheka eMzumbe inxiwa. Yeah. So we had to go nomalume eMzumbe ngaqala ngakha uround. Okay. Yeah. As a first start so that sizokwazi ukuthi sihlabe silungise umsamo. Ngivisa ikhaya manje la komalume. Yeah. Hey so ngaqala ke ngakha. Imali angisasebenzi. Yonke lento uyenza nje awusasebenzi. Angisasebenzi. Hey. Imali yaphuma nje kuphela ayikho engenayo. So ngulungiseke lo msamo ngizame ongakhe ngithe mase ngakha la ngiyagijima inyanga futhi angimili because lento nayo imile amaphupha ayangena so this time ngithole ivideo ekhuluma ngokuthi this guy from Ghana uyayilapha lento. Okay, yeah. So bese ngitshela umngane nami, in fact ngayisendela umngane nami leyo video. Esho njalo, sengithe mngane nami asina choice. We need to prepare and go to Ghana. Umngane wami loyana ke naye usixakeke nje yena ke sonto kaShembe. So but before see mangabe ucheck ama video, mangabe ngena ivideo yebhola angithi ukubona ukuthi qhamuka ama video ebhola abe manje yalandelana bemaningi. So mangabe ubuka ama music no music qhamuka so this video ngezansi kwayo kuqhamuka ivideo ethi Sex in a Dream, how to stop or something like that. Okay. So ngingena kule video. Le video ikhuluma ngale problem enginayo. This person is saying into yamsiza iprayer. Okay. You must pray. Abe ngiyangena hona ama video amaningi asho the very same thing. You need to pray. You need to pray. Hayi but ngingayikholwa mina lento le. So at the same time ngingayikholwa ke lento. Yeah. Ngithole ivideo ku Facebook of a guy ose Potchefstroom. This guy uyahlola into ongakazi uzuyibona.
ngibona ama comments kubantu ku Facebook. So this guy ufaka u500 rand, uthatha inamba yakhe umsendele WhatsApp, umsendele voice note, umtshela ukuthi ubani wakabani. Then bese ke uposta islip sokuthi usukhokhile. This guy yokuhlolela ungekho. Ubona into ongakazi uzuyibona, uhlola ngisho into engaphansi kweinyawo, into engabonakali. This guy says to me, no, ngiyakubona wena uhlala eMlazi, asho yonke into le enginenkinga nayo. I can see ukuthi unento elala nawe ebusuku, but une gift, you need to have a gift ifuna uhambe ulungise umsamo wasekhaba wakho, because this gift yasumsamo. So use confirm lento esure ulo yamakhosi ukuthi kufanele ngiyolungisa kokhaba ma. So bese ngithi kumngani wami, nangu umuntu ozosisiza. Seyindawo yeprayer manje sikhohliwe indaba yeprayer ama video ka YouTube. Le ayizwakala. That is impossible ukuthi lento nje ngavele ilunge kanjalo. Ayike sinikeleke ePortshepstone nomngani wami. As I've said, ukuthi umngani wami ngabe sithola inyanga siyatshelana. So sinikele lo mjida afika athi hayi ngoba ke uyavuma ukuthi uzolungisa igift ke nawo umuthi hamba ucabe ngalomuthi since usuzolungisa lento mocabanga ngalomuthi ngeke isabuya. Hayi ke athi thola ingane engakazi ilale namuntu, umuntu ongakazi ilale namuntu, umfana ke wayekhona ekhaya, ngihambe nginikele ekhaya, fike ngicabe. Uyena okufanele akucabe. Uyena ofanele ngicabe. Okay. Hayi wafika ngicaba la ngempela umfana. Hawu into yabuya same time that night. Ngixakeke manje kwenzakalani. So now a friend of mine, because njengoba ngisho ngithi mina I ask everyone. I even went to Swaziland. I went to Swaziland because we sasiye ku vacation nabangani bami. So ngase ngithola enye intombazane, I was very close nayo. So yona ke ngikhombisa enye inyanga futhi eSwazini. So ngaqala naseSwazini, mhlawumbe eSwazini because masihleli la uyuzwa abantu bethi kunenye inyanga powerful somewhere. So that is how you get to uhambe inyanga ezinqa. Mhlawumbe eSwazini ngihamba inyanga ezo4. So but usiza ngilitholanga nakhona. Until again a friend of mine, a colleague of mine, uLindo Kuhle, ngitshele yena ngithi my brother ngine problem kanje. Akekho umuntu ongangisiza na. Athi hayi nginomunye upastor osebhela ungahamba ukhulume naye. Nangampela that weekend ngihambe ngigibele ngisimkufonela athi I know I can come futhi ngizolala kwakhe. So nangampela nginikele bhela. Manginikele bhela athi lo mjida hayi no, lento le wayenayo and into yamsiza yini iprayer. You must focus with prayer. Umuntu ngibuyisele emuva. So now bese ngithi mina ayi kulungile ngizobona ukuthi ngenza kanjani. So mind you ukuthi njengoba ngisho ngithi I've lost everything. Go April I was dumped uma wengane wangidampa ka 2021. 2021. So ngo June mina ngasindiswa. Now ngisindiswa through YouTube. I was convicted by ama video
there was a video engayibona ku YouTube. Mhm. So I decided ukuthi ngiyasindiswa manje. It was Oh. June 2021. Ngaqala ngabona ivideo ka Erica, I think Erica Mukisa. La ekulida khona to Christ. Okay. I then just decided with my friend ukuthi today sasindiswa kanjalo. So we started looking for ama videos abantu abashumayela, because I could not even pray for 5 minutes. Yabo. Yeah. So we started looking uNkulunkulu wayenathi. So now when I started within 3 months of prayer, Yeah. when this thing comes, I will now wake up. Oh. I will see amantombazana. Uh-huh. Mayesithi siyaqala sifuna ukwenza lento, I would wake up. For the first 3 months. So manje should lento iyezwa ukuthi there's something engayazi Yeah. eyenzakalayo manje in this body. Yeah. So mina ke ngabona ukuthi hayi mina sengiwinile. September, it was a long weekend. A friend of ours was eyombesa eThekwini. Sabhuka eThekwini nabangani bami, go back to sin. Oh. That weekend, I went back to sin. My brother, this thing yabuya isistrong ngendlela ongakazi uzuyibona. You see the scripture, I think Matthew 12 verse 43. Esithi, if the evil spirit goes out to leave a person, and it goes into dry places and find none, and it says, I will come back to my old house and find that house clean, swept. Clean. Yeah. Yes. So it finds bese iyahamba iyolanda amanye imimoya which are stronger than yona leyo moya leyo, and when your situation will be worse than before. Yes. So the scripture ngisazi mina ngendlela okwenza njengoba leso scripture sisho njalo ngisazi mina. Yo. My brother, these things abuya into ongakazi usuyibona. Ngase ngithi mangabe emsebenzini ngithi ngibe ngene ebusuku. Manje ngathi nje ukulala for 5 minutes, this thing will come to me. Ifuna ukulala nami. Ongapheli ngisho 5 minutes. Mangilele ebusuku, this thing iyobuya now and again. That is why Jesus ethi go and sin no more, make deliver. Kusekushiwa into enje. Yeah. Now in that moment mina lento ngibona isiza kakhulu, ngathi mina kushuthi lo mthandaza usebenzi. Oh. Kanti mina wena usabona ukuthi wena mina ufike kulapha ephathini wena wabona abantu abuyela back. Yes. So I went back ube enyangeni. I remember but eyodwa inyanga imthandazo onyanga ola ngase East Lane ubathi uThembi. Kodwa lo Thembi odlala ku Moja Love. Nokuvela ku Moja Love, I think to those kind of programs. Okay. So ngaya kuyena. Afika ngineka naye itapu ngineke itapu nje engingazazi. Wathi lento isekhaya kufanele ngihambe naye ngekhaya siyokhipha lento ekhaya. So but lento ayizange izingisize. Wangineza itapu nje ezinukayo nje. So ngayishiya phansi lento ngenhlanhla ngaqhubeka nokuthandaza, but this thing was very strong. Ngaze ngasizokuthandazelwa online omunye ubrother nje zathi ukudamba ayiphelanga but zathi ukudamba. Because my first year of salvation, I don't want to lie, was a mess. My first year of salvation was a mess because ngangijola ngenza yonke into engahambisani noNkulunkulu. That is why lezi zinto zazingahambi, because I did not live in holiness. Oh yeah. So now by that December I went home and I told them ukuthi
I'm now born again. No longer doing these things zokuhlabela amadlozi. I'm a born again. Yeah. But I was still living in sin. Yeah. Because I remember after that, November, I had another relationship. Mandu, angithi angisena muntu. My wife ngihlukene naye ungidampile. I had a relationship, but that relationship did not last long. I had another relationship ngo-May. That relationship did not last long. But ngo-June wa 2022, because I was reading the Bible, Yes. I came to a scripture, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, esithi, if you are a new creation, if you are in Christ, you are a new creation. The old is gone and okusha sekuqalile. Yes. Now that scripture, my brother, convicted me ngenye indlela. And now I'm saying to myself, if I am really in Christ, why am I still living in sin? Yes. I meditated with the scripture, my brother. You see, uNkulunkulu ukakufaka entweni aphinda akukhiphe. Yes. Ngoba usuke necebo ngawe. Yebo. So there is a scripture engasithola futhi esenza ivow okwazi ukwenza ivow. Kuleli gama liyangihlula fanele ngabe ngilipracticeile before ngizela. Siku Ecclesiastes something. Ecclesiastes, yes. No, I cannot remember, but that scripture uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ivow but uthi ungajahi ukwenza isivumelano naye ongeke ukwazi ukusigcina. Oh, okay. So ngasifasta ngameditate ngale scripture, ngafasta, ngathandaza. Yes. You know why ngithandaza? Because I saw a video ethi uSathane uyakwazi ukuanalyze the moment uthi uyasindiswa. uSathane uyak-analyze akubuke your a stronghold or your weak point. Okay, yeah. Ahlale kuyona ke. So mina my stronghold why Sathane ayengihleli kusona, it's sexual sin. Because the scripture sengiconvict ukuthi why we are still doing izinto ezingekho right, because sexual sin asifuneki, uNkulunkulu akasifuni. Fornication uNkulunkulu akayifuni. Yes. So now ngeke ngithi ke after these scriptures engizibonile, after meditation and fasting, Yeah. I made a decision that my life is changing. Yes. That I'm living for you now, uNkulunkulu. That I will never do sexual sin again. Yeah. Ngathi nje Nkosi ngicela ungisise, because akukona amandla ethu mocabanga ukuthi amandla akho, akuwona amandla akho ukuthi you are living in holiness. Yavela kusisi. Usizwa uNkulunkulu. So I made that decision there and then ngathi uNkulunkulu I will never do sexual sin again. So nganampela ke it was not easy, because you know what uSathane did? Wangihlaba ngama ngelust, spirit of lust. Spirit of lust, it entices a person. It changes imizwa yomuntu. Ama thoughts akho uyawajika uSathane awenze ucabange isex, even if you look at umuntu wesifazane. Yeah. Okucabangayo nje wena isex. Such that mina imizwa yami uSathane bevela ayijike nje ngicaba ngibe on ngaleso sikhathi ungazi ukuthi kwenze njani. Without abantu abayi understand ukuthi it's a spirit lesisuke singene kuwena, because baningi abantu aba strugglishayo nge spirit of lust. The spirit of lust, it is a mother of adultery. It is a mother of pornography.
It is a mother of all these other sexual sins. Yes. Ubona abantu benze masturbation. It is not because uyathanda. Usuke ene lust. Now uthola ukuthi umuntu uyamthanda uNkulunkulu kodwa onenkinga ye lust. Uthola ukuthi useyazenza yena. Uyabo? Yeah. Hayi ngoba ethanda. It's a spirit lesuke singena kuyena. Uthola ukuthi umuntu ubuka iporn and usatisfy the spirit esingena kuyena se lust. Yebo. So all these other sins, fornication, none, adultery, masturbation, konke lokho ubuka iporn, uglued kuiporn. It's not ngoba abantu besuke bethanda. Yeah. Into lethi ihlula ngisho abafundisi, thola ukuthi uze ukuthi umfundisi umithisile. Yeah. Hayi ngoba naye suke ethanda. We need to pray singene kakhulu kulezi zinto bathandazela abantu. Yes, because sometimes iBhayibheli lithi my people perish because they lack information. So that is why I am here, because I'm here to say to people lento uma une sexual dreams you awudingi ukuthi uye ezinyangeni. Yebo. Awudingi ukuthi ayikho lento ekuthiwa une gift. There is a video yo munye ubhuti lapha ya ku TikTok athi if you have sexual dream amadlozi ezakambi. Amadlozi kanjani lawo ezakambi? Because those are demons. At you need to cleanse your gift. So that video nje inama views amaningi kabi. Hayibo. So I'm here to tell people ukuthi the solution into this is Christ. Yebo. It's Christ and Him alone. Yeah. You need to accept Christ as a Jesus and the Savior and live a blameless life. Yes. Because the moment ufuna wena ungena, because okay uNkulunkulu vele uyasilanda ngendlela ezingafani. Yeah. Because nami ngangena la ngibalekela amademoni. Ngabalekela ngine problem. One sengingenile ngabona ukuthi hey kumnandi kuyaphileka la. So yours, bazalwane, is to read your word every day. Yep. Because izwi liya cleanser. It Yes. cleanses your spirit, body and soul. Yes. As I've said ukuthi mina ngangilala ngibhekile ngize ngihlule ubuthongo bese ngiyalala. But the moment kunezinto ezazingisinda la. The moment ngiqala ukufunda iBhayibheli, ngaqala ngacabanga ukufunda iBhayibheli noma ngalithatha iBhayibheli, ngiyozamula, uyohanjwa izinto ebusweni. At that particular time, I will not feel this heaviness in my body. Because iBhayibheli is a living word of God. Yebo. Uyabo? So for the first few months, I will mangicabanga ukuthi iBhayibheli these things zizokwenzeka kuzoba khona into ezingihamba ebusweni ngizozamula ngibhodle ngenza yonke into but izwi likaNkulunkulu lusuke lisusa everything that is not of God in your body. Yes. Because these spirits zihlala kuthina emzimbeni wethu uyabo. Yebo. So izwi liya cleanser, so it is very important ukuthi sifunde izwi every day. Yes. And find scriptures that deals with your problem. Exactly. So you must fast and pray. Because uNkulunkulu uJesu uthi ezinye izinto ngeke ziphume without fasting and prayer. Yeah. I think it's Matthew 17:21. Usho njalo uthi you cannot some of these things will not go without prayer and fasting. And uma ngabe sifundisa uJesu uthi mangabe efundisa ukuthandaza uthi uma uthandaza if you pray when you pray Yes. when you pray akasho uthi if you pray uthi when you pray yes. You must do 1 2 3 4 Yes. and then okukhomisa ngokusobala ukuthi ithi prayer it's an instruction ukuthi sithandaze and azothi futhi when you fast you must do 1 2 3 4 Yes. so which means prayer
and fasting into kufanele siyenze vele. So you must fast every day. At least you must fast every week. At least one day. So mina I fast every week for 3 days. So every week I fast. Sengaze ngajwayela. Uyabo? So akufunali ube I Christian uma ngabe wasindiswa weigh 91, you are still weighing 91. What kind of a Christian are you? Because we fast. It's beneficial fasting. We lose weight. Yes. So it is very important. We pray and we fast. We read the word of God. We are given an instruction. Little Bible. We must read the word and meditate on it every day. Yes, day. So it's an instruction. So mina I normally advise abazalwane ukuthi you must read the word at least for an hour every day. Yebo. At least for an hour every day. Futhi uma ulifunda, musu ulifunda ngenhliziyo. Lifunde ukhulume ezokhuluma. It helps. Madimoni lawa suye around awazwani nezwi laNkulunkulu. So lifunde and get prayers. Exactly. That are relevant to your situation. And enye into lento le, if you receive Christ, don't think lento izohamba same time. It won't. Yeah. You need to fight. Keep fighting. Ukuthi lento ihamba. Yes. You need to fight. You need to fight because these are marine spirit are stubborn ngalendlela ongayazi. A very stubborn spirit. Ama marine spirit. So uwacosha kanjani ke? Okay, lento yangena kanjani kumina? Yeah. So ingena ngendlela ezihlukile. Abanye it's witchcraft, abanye it's sexual immorality, abanye it's covenants that were made. Ama forefathers if eshona athi ayiyongena kusibani bani. Sometimes lento ingena kuwena wena wazi ukuthi there was a covenant eyenziwe. Yes. So kumina ke yangena through sexual sin because I was very active. Usakhula, yes. Okay. So now ngithola kanjani lento ukuthi yangena sexual sin through sexual sin. Yes. You see ngiyowa ngisho ngithi you cannot say lento uzonede uthi hawo wamukela uChrist then your deliverance usuyitholi. Yes, the moment ungena kuChrist ezinye izinto ziyahamba empilweni yakho. But nawe umele ulwe. Yes. Kumele ulwe. So now onebe ngikuphi ukuthi lezi zinto zangena kanjani. Yes. So when I was crying because there was a time la these things beziza every day imanje usengishintshile. I'm living now a blameless life. I repent every day but this thing still coming. I cried twice ngensuku engafani. I cried twice, literally crying. Uthi uNkulunkulu, why this thing iza kumina kanga? Now I'm fasting and I'm praying. Why? You know the Holy Spirit yangivezela ukuthi lento yangena kanjani. Kulawa yakuvezela khona. Okay. Yavele yangivezela amantombazana awu5 engalala nawo. Lamantombazane ngendlela ngeminyaka engafani futhi. I remember vividly the first one. La ngalala nayo khona lamantombazane anento ekuthiwa uMamlambo. Inyoka. Yes. Samba nayo abazi ukuthi banayo, samba nayo to attract abantu besilisa because lento umulala nomuntu onayo akupheli u30 minutes or 30 seconds ungaqedanga. So in all these women kwakwenzeka the very same thing. All these 5 women kwakwenzeka the very same thing. So I will sleep with them. This thing will drain you uzukuthi ngalikhathi uqeda umzimba wonke akukho normal. It will drain. Hayibo. Ubone ukuthi ayi man. So but ke angithi awunaka awona information. Yeah. So that is how the Holy Spirit told me ukuthi lento le
wayithola through sexual sin. So I repented there and there. Yeah. So as the time goes by, there was a time where I thought, as I've said, the moment that uyashintsha uSathane uyakuflata ngama ngezinto ngama sexual desires. Yes. So you need to find prayers that are relevant in your situation. So now I continued because you must be consistent. Angaqhubeka ngathandaza uNkulunkulu lokho engivezelayo. And another thing, mawusindiswa endlini la uhlala khona, i-deliverance awuyitholi kalula if kunezinto zakwi darkness. The Holy Spirit the other day convicted me ukuthi there is a jacket. Mina I thought i-conviction ukuthi i-jacket ngayithenga ngendlela engekho right, because la jacket ngangiyithenge idayiswa labantu laba bathi batshontshe izinto esitolo bese bezosidayisela. So ngangiyithenge kanjalo. So mina I thought maybe inconvict ukuthi when une jacket la owayintshontsha. So you need to get rid of it. Ngiconvicted nje because ubrother Enigma nganginokumlalela before I change my mind ukumlalela. So okay. Yeah. So ekhuluma ngale yonto le, I can't remember whether it was a jacket noma kwakuyini le uNkulunkulu ayithi kwakufanele athi get rid of it. So I was convicted ngaleso sikhathi. Oh, okay. So now ngiya kule jacket, mind you, the jacket, I think it was about a year or 2 years ngingasayigqoki. Akase ngikhohlwe nokuyikhohlwa. Yeah. Ngama ngayikhipha le jacket, and igama layo mangiqala nje ngiyibheka igama layo it's true religion. Okay. So kwakona leli gama igama true religion yani. Nami ngiyibheka le jacket la ezansi inesithombe saBuddha. Awu. So awumena ngimazi ke lo Buddha, sengithi ngiyashoota lesithombe ngiyasena ngithi mina ubalo kuthiwa hayi uBuddha. So now uyabona ukuthi le Buddha lo kingdom of darkness. Yebo. So and now it's a point of contact. Uyabo? Yes. So I think it was 2 weeks later. Ngaba nje namandla engingawazi ukuthi ayevelaphi. Ngathi ake ngiklinela endlini. So mangiphakamisa umbhede ngishanela, there was isithombe isiphambano yalaze Rosari. Yes. Yeah, isithombe ke ngithi iRosali libese liba nesiphambano. Yes. Esinojesu. Yep. So le kunaleso siphambano singaphansi kombhede. Angazi ukuthi asingene kanjani because at that particular time ngangaligqoki iRosali. So all those things ziletha in amademon. So that is why a lot of people will get ama attacks, because izinto ezisendlini zilande. It is very important ukuthi mangabe uthi uyasindiswa susa yonke imithi owayisebenzisa and assure ukuthi you are clean, because honestly angithi kwagcwele imithi into ongayazi lapha lo ngathi mina inyanga. So seminye uthola ukuthi icashile from time to time mangiclean ukuthi ngiyayithola eminye imithi ngilahle ukuthi ngithola kuningi njengangikuthola. So even labo sawoti abathandazelwayo namanzi ayithandazele lahla. Yeah, cause awusekho kulezi. So that is how ke ama attacks ancipha ke ngaleyo ndlela, because uNkulunkulu obeloke enami ngaso sonke isikhathi, committed into prayer and fasting, pray and fast every week, because if fasting is very powerful, my brother. When I fasted for the first time,
because I remember that fasting was dry, not dry as such, but I was only drinking liquids. Okay. Ngavuka ebusuku ngaphalaza. Ngingazi ukuthi I think it was a cleansing. So ngaphalaza. For the first time, I remember futhi the first time because omnyusisi engahlangana naye kwenye group wangitshela ngeLord's Supper which is very important. The first time when I was partaking in Lord's Supper, ngaphinde ngaphalaza futhi ebusuku. Yabo ukuthi uNkulunkulu was cleansing me zonke lezi zinto umuntu ayeziphuza udliswa namantombazane uyayonke lento le yayingaphakathi emzimbeni. So if fasting it cleanses umzimba, it deals with iflesh so that ungezwa ngeflesh ukuthi ithi yenzani wena okufanele utshela iflesh ukuthi wenzani because most of the things njengoba ubona abantu bene spirit of lust it detects your flesh if unga fast but when you fast you are dealing with, you are humbling your flesh. Ngiyakuzwa. So uNkulunkulu ke wahamba wangideliver. Sexual sins ahamba ancipha ancipha gcina esephelile. So I'm here to tell people, yes, enye into ebesinhlizweni yami ukuthi ngitshela abantu ukuthi we need to take salvation even if you are a Christian or not born again. Lento yokuthi mina I was born a Catholic ngiyalingenza example or I was born as ZCC and I will die as ZCC. I was born whatever whatever church or washembe for example. You need to take your own decision now usuhlakaniphile because isikhathi esiningi siyosichitha kuphi sifile kunesikhathi sosigcina sosichitha siphile. Yes. So amasonto amaningi awekho right. Lento yokuthi emakhaya sazalwa sikhonza amadlozi. You need to take your own decision. Ukuthi uinherite into eyisho abazali ukuthi hayi mina ekhaya sakhuliswa sihlaba so nama ngokhula ngihlaba. Lento yokuhlaba mina ngifuna ukunitshela ukuthi ayikho. Lento yamadlozi ayikho. Amen. So mina benginokuphupha ukuthothi ngiphupha umkhulu njengoba bethi ngine gift nje nginophupha umkhulu enginikeza imithi ngophupha ngisemanzini ngibhukuda olwandle in the middle of the ocean. Those dreams angalethe ngaqala ukuthandaza nje I didn't even say moya mibehamba but I started praying yonke leyo moya hamba yazihambela yona because it's initiation. You get initiation through dreams. So even these sexual dreams you were initiated. So you need to take your own decision to say uNkulunkulu nikeze ngikhombisa indlela. Yebo. So because namasonto angekho right, we must say that. Now I will say boldly and say any church that is not doing according to Bible, that is not a church. So ngizokwenza mina ngiphume eMaromeni. eMaromeni sisonke besithanaza iRosali. iRosali it's not in the Bible. There's nowhere in the scripture that say we must pray. Yini ke lesithandazayo. Two, eMaromeni we sikhuluma ngama saints. We ask ama saints ukuthi asithandazele. We ask uMaria ukuthi asithandazele. iBible alisho kanjalo. iBible lithi there is one mediator between God and the people. It's Jesus Christ himself. Why singathandaza singacela uJesus sicele kuyena direct? Amen. We need to ask those questions. And eMaromeni recently aba priest bathe kuyavinjwa kuyastopishwa manje ukuhlabela amadlozi. Are we following imithetho eshiwo abantu usuzoyeka manje ukuhlaba because sekukhulume umbishop kana sifollowishi izwi asifundi iBible silandele lokho kushiwo iBible before bekuyahlaba there's no problem. Even eMaromeni there is a mess lokukhumbula abangasekho.
there is a mess uhambise all the names abantu bakini abangasekho bayokuthiwa bayakhunjulwa mabakhumbulile kuba uyibelief yabo phela kunalento yokuthi uyakwazi ukuthi uthandazela abantu asebashona ukuthi bakwazi ukuthi bangene ezulwini ofuthi into engekho le so we need to ask all those questions. And another thing enziwe emaromeni emaromeni amabishop angcatshwa esontweni ngaphakathi epulpit. How? So you need to ask yourself ukuthi ungathi nihleli la niyasonta la kunabantu abafile la ngaphansi. Mangabe nje kushona ibishop nje gutshwa khona lapha phakathi esontweni. Akugutshwa nokugutshwa kuyavula abekwe la ngaphakathi. Oh kunendawo. It's an altar, it's a pulpit. Yabo. So you need to ask those questions ukuthi why? Yabo. Yeah. So and nesonto even to isonto labazalwane, if there is a church that is using amanzi and especially lamasonto lawa anabantu ekuthiwa isonto labani ukuthi ubaba wakhona mangabe leader ishona and then someone will take over. Those are not churches. Abantu abahamba lawo masonto ke they will know ukuthi ngikhuluma nabo. Yeah. Uyabo. So enye ipart le engisho ukuthi we need to take a decision ukuthi do we continue with these churches now? Two, even kukhona amasonto abazalwane there are pastors abahamba inyanga uthothi umuntu uyahamba uyakoGhana ayofuna amandla kwi kingdom of darkness. Abuye umfundisi asenikeza amanzi enza abantu bayaperisha ngapha nangapha bayawa ngapha nangapha ubona abantu bewa. Those are dark spirit and professor umuntu nonke kanti usebenzisa divination spirit uyabo. So another thing engaba nephupho nalo when I started this journey uNkulunkulu wangitshela ukuthi you must never rely go pastor. Okay. You must never rely again. He is the one who deliver abantu. Even if you pastor uyak deliver Jesus Christ himself also deliver using that pastor. So now pray every day, be consistent with your prayers, consistent with your prayers and believe ukuthi uNkulunkulu one day uyok deliver. Another thing abantu abathi mina I don't believe in this thing of a repentance of sin. But Jesus Christ died for us, therefore there is no need for us to repent. There is no such. When I first repented, proper repentance, it was with James Kawala, ngirepenta for an hour, they were somewhere. Izinto umzimba wami ufutha my brother, ufutha wonke umzimba ufutha because amademoni adla isin kumuntu. If ungarepent ngendlela eyona deliverance ngeke uzuyithola. So amademoni adla isin kumuntu. If you are living in sin, you will never get your deliverance. In fact, if you die, you go straight in hell. So it is very important to take even if it were pastor ufunda izwi, ask the Holy Spirit ukuthi is le interpretation I show you iyona, because there are pastors abadukisa abantu deliberately so. Because there is a pastor udumile kuthiwa Pastor Chris uthi masturbation right. There is a video yakhe ku TikTok. If people can Google that video, Pastor Chris ekhuluma ngale that masturbation right, they will see. But there are so many people abamfollow isha. So because masturbation it's not right, it's a spirit esikwenza ukuthi wenze le akusiwena. So there are people who are in bondage of sexual spirit, of that spirit. But now when the pastor will come and say this thing is right, it's disturbing. So in short, my message today ukuthi abantu they must turn to Jesus. Jesus is the one sizayo ukuthi these sexual dreams ahambe. There is no any other shortcut ukuthi ufanele
ube isangoma noma ube umthandazi noma ube yini. Yes. The only solution in this problem is Jesus Christ. Accept Jesus Christ as the Lord and Savior. Live a blameless life. Pray every day. Yes. Fast every week. At least one day. Try. Yabo. Ngikuzwa kahle. So if abantu they needs help, we have a group la sithandaza khona, but it does not mean ukuthi mangabe ufuna ukungena kulo group bese kusho ukuthi usuzongena bese siyakuthandazela. No, we pray together. Oh, okay. Yeah, so we pray together. Sithandaza ngo 5 ekseni, ngo 12 ebusuku, nango 7 ntambama. Okay. Yes. Okay. All right, uzosipha ama number. But before usipha ama number for leyo group leyo, ake sibuyele la. Uma ngabe lo mfundisi waseMaromeni ethi sekulungile manje ukuthi ningahlabela amadlozi, awucabanga ukuthi mhlawumbe usebuya manje kwinsindisa yona ngoba phela thina vela swahlabeli? Yes. Akusikhona ukuthi mhlawumbe usayaqala uyayibona ilight. But now i problem ukuthi kuningi ogro. I said it's a good start. Uyabo? But kuningi. Yeah, kuningi okuyimesa. Kuningi. Yeah. Yeah, kuningi, but ke it's a good start. But the question kufanele sizibuze yona ukuthi what went wrong? Why from the beginning? Yeah. We did not follow the Bible. Bible. Nje zisuka nje kulandela Yeah, why? Uyabo? Yeah, cha ngiyakuzwa la. So it is very important ukuthi, because abantu abalifunda iBhayibheli, my brother. Bafuna ukufundela. That's the problem. Yeah. So my brothers aseMaromeni, you need to read the Bible. If you hear and this message to me mina ngiphuma khona eMaromeni, and one person will ask ukuthi why ungayanga eMaromeni? It was not me owangideliverisha. uNkulunkulu owangenza ukuthi let me be born again. Yes. Because as I've said ukuthi my wife dumped me. Mina from 2022 since I took that decision, I'm single until today. Wow. I'm single. But logo akugona ukuhlakanipha kwami. Yes. But kungisizwa uNkulunkulu. Uyena owangisiza ukuthi ngikwazi ukumelana nazo zonke lezi zimo, ama temptation. Some people say I know uyazidayisa. No, I'm not selling myself, but glorify uNkulunkulu owangisiza ukuthi ngikwazi ukuhlala, because I made a decision. Now you can sit down and make a decision ukuthi uzibuke ukuthi what sin am I struggling with, and take a decision uphume kwena, because usathana ukubambe ngaleso sono leso. Uyabo? So and then you will get your deliverance. Nguzwa kahle. Yes. Mawuthi fasta 3 days, like you fasta wena ke nje ngaluphi uhlobo. Ngisho ngoba zihlukene indlela zokufasta. Omunye umuntu uzokutshela ukuthi hayi mina ngifasta ngibreak mhlawumbe after 6. Omunye uzokutshela ukuthi nje angidli lutho at all. Kuhlukahlukene wena wenza kanjani? Yeah, no, kuyahlukana nakumina. Okay. Yabo nje from Friday I've been this na indlela right yokulwa nemimoya. Okay. I've been praying from Friday every 3 hours until Sunday 6. Every 3 hours. Praying every 3 hours. We started praying was 6 Friday. 6 to 7. And then 9 to 10. And then 12 to 1. And then 3 to 4. Okay. And then 6 to 7 until Sunday. So it depends kumuntu. You cannot detect kubantu. But mina these 3 days bengiphuza amanzi kuphela netiye. Oh, okay. Yeah, it depends. Most of the time I break mo 6 and then have Lord's Supper. Yes, ahead. And then have Lord's Supper. Prepare your juice. Mina I use cranberry bese ngisebenzisa ama crackers. Oh. Yes. And then prayer, we read from the scripture. I have prayers. Engawathatha Derek Prince. And then I have my Lord's Supper.
Okay. Yes. Awulindi lo sapho ukuthi uzoyithola esontweni. Yeah. Angileni ukuthi ngizithole esontweni. Yes. Yes, and the scripture siyasho ukuthi odla excuse me. Udla mina uqhubu lwami uyophila kuze kube phakade. Yebo. Yes. Masikwenze sikwe sikhumbula ukufa kwaJesu. Yes. Yes. Ngikuzwa kahle. Alright. Ukokhuluma indaba futhi la yokuthi wawusuplan ukuye eGhana. Wayishiya endleleni. What happened? Oh, angithi when I planned to go to Ghana, I think uNkulunkulu convicted me and my friend ukuthi this thing yokuya eGhana it won't work. Oh, anzange niye. Azange see. Okay. Yeah, we decided ukuthi no, I think because we saw many videos now akhuluma ukuthi this is prayer. And since umngane wami lo owaye born again naye uthe uma uhlanganisa wabona ukuthi let us try this thing of a prayer. That is how I got born again. Oh, yeah. Okay. So ngase ngibheka ama video ku YouTube because mina journey yami ilapha ku YouTube. Usizakala lapha ku YouTube. Usizakala lapha ku YouTube. I don't ngiyasiza. I've seen this kind of podcast. Wona la wasiza abantu to get information. Oh. Yes, because I was umuntu nje wangikhulisa mina uDerek Prince. And then later ngabona uJames Khawala. That testimony ka James Khawala ka 3 hours ngalalela 3 times. Yeah. Iyona ke yangivusa ngama ngandlela engimi ngayo manje. Okay. So that abantu they must listen to that testimony. They must listen to that testimony. It's very powerful. Oh yeah. Yes. Okay. Yeah. I know ngiyakuzwa. Then ilokhu ngana lapha ekhaya ngoba phela nakho agcina sewuthi ahampela yolungisa uRondo. Wakushiya kanjalo noma what happened? uRondo manje ukhona nje laphana ngawakha umhile. Yes. Umalume uhlala kuhona. Uyavakasha from time to time ngashiya kanjalo. Oh, kahlahlwa agcina usiza umalume. Yeah. Kade lapho kuvuka ekhaya lapha ya. Yes. Oh. uNkulunkulu mina angifuni bazalwane ukudlala ngani uNkulunkulu khona yaphila. You see this izwi iBhayibheli it's a living word of God. It's a living word. I'm a living testimony. Yeah. I'm a living testimony. Mina njengoba ngisho ngithi bengakwazi bengahanjwa izinto emzimbeni. But when I read the word of God lezinto bezilokhuza beziphuma until zize ziphele. Oh, amandla ezwi. So you need to fight if una lento. You need to fight. Awudingi ukuthi ube isango. Yeah, awudingi ube isango. Futhi awudingi lokukhohliswa kuthiwa une gift. No, there is no gift la. Yeah. Sathane udlale ngabantu kakhulu. So nabaningi ke futhi abasebenza overtime ukudukisa including kulabo abathi basindisiwe. Baningi abadlala ngabantu. Yeah. Baningi abadlala ngabantu. Okubhlungu. Ababa bafuna ama dark powers lapha bazobuya bazothi ba deliver bona abantu bemanifesta la kanti ba manifestwa ile mimoya engekho right. Isimo sakho sibe worse than before. Okay, enye into engifuna ukutshela abantu when you sindiswa, because there are people who are saying isimo sami masishintshe. Yeah. But I've been praying. You need to break evil altars, family altars. You need to break them. Okay. You need to break your personal altars, evil altars. You need to break your dream altars. You need to break your word altars because there are things that's khulunyiwe. You need to break all this. You need to sit down and break generational curses. Yeah. Because we inherited izinto izono zobaba mkhulu and confess on their behalf. Scripture sisho njalo in the Old Testament uthi uNkulunkulu if univuma izono zokhokho benu ngiyokhumbula izivumelwano sami noAbraham noJacob. Yebo. Uyabo? And then uNkulunkulu ke ibusiso ke uyozehlisa. And enye into is soul tie. You see soul tie
iyakwenza ukuthi ihindarishe relationship yakho noNkulunkulu because isoul tie ushadile ubucabangana nomuntu wangaphandle i-ex yakhe yakudala. It is because the Bible says you are one spirit with a harlot. So the moment ulala nomuntu your soul iyahlangana naleyo muntu lo. So kubalekile ukuthi you must break those soul ties. So imagine ukade ulala nabantu abaningi. So all these things uthola ukuthi umuntu athi ngalala nosibani impilo yami yajika because mabulala nomuntu you become one and amabhadi akhe if unamabhadi nawe uyawathelela kuyena naye nemabhadi kuhlangana kuba yenye impilo yakhe yashintsha. So you need to break these soul ties because they hinder a relationship yethu noNkulunkulu. Yes. Ayifuthi usakhuluma ngalokho nje ukwayi mention indaba yokuthi khona nje amantombazana analezinto ithe yinoma mlambo. Yes. Abanye bayazi vele. Yes. Abanye abazi. Yes. Uthola ukuthi ulale nomuntu onenyoka le nyoka yasala kuyena. So nawe mawufika usuzolala naye uthatha lamabhadi lawa lo muntu ngithabalala nabantu abathwele. Uyabo? So especially la abahamba ama club umuntu uyafika lapha afike anithengele utshwala athatha intombazane ahamba ayolala nayo eflatini or endlini yakhe noma afika ayishiye lapha ayifika inyoka ebusuku uze umuntu athi ngalalwa yinto engingayazi umuntu engithathile. So the moment nawe ulala nalowo muntu that is why I always encourage abantu ukuthi musalo asiyekeni ukuhamba silala. Asiyekeni ukuhamba silala lento ukuthi senza ama orgies senza ama party la epartyini ulala nalomuntu niyashintshana no partner ulala nalo uyashintshana no partner leyo nto ayikho right ebusweni kwaNkulunkulu ayikho right nje naturally ayona into asempilweni yomuntu yam affect kakhulu. Ngiyakuzwa. So kubalekile ngempela ukuthi sizame ukuthi whatever ke noma ngabe kuthiwa usindisiwe kodwa lo naye ngaleso sikhathi at least hlala naye. Uyabo? And nalento le abazalana abayenzayo ukuthi wathi umuntu uyiborn again uthola ukuthi ukipitile. There is no such. Uyabo? It's fornication. So you need to do away because ubambekile awuzenzi. Trapped. Ubambekile. So uNkulunkulu ke uhebuka inhliziyo ukuthi lo muntu uhleli lapha ngoba usathanda noma ngabe akasathandi uyakubuka futhi mawuzimisela ngokuthi ufuna ukushiya lapha kodwa manje ubambekile. Ufuna ulubhukule mina ngalwa. So mina ngabe ngithandaza nomngani wami kuthiwa uZamo besithandaza naye ke when we started this journey akufuna ngalo ube wedwa in this journey. Besithandaza naye thola ukuthi we plan fasting yabo until ngihambe ke ngitholeke abantu ngize ngathola ke group ke le ngithi ngikuyona njengamanje because ngiye ngalifuna isonto amasonto amaningi awekho right. I don't want to lie ngengahamba amasonto but my spirit ifike it this is not a church. I figured this is not a church. So ngagcina ke ngihlala endlini owangampela ngithandaza endlini ngithandazela endlini until ngize ngithole le group engikuyona ngo-April. This group engikuyona manje yahlanganiswa wakuzoba nenkonzo eSoweto uzofika uBabXaba. So yaorganizwe uST Media. That group was formed through that setup here enkonzo ezoba seSoweto I think it was April. That group was formed through that. So ikhona ke iyaqhubeka we pray every day. Okay. I pray every day. Ngoba ngishilo ukuthi it's 5 o'clock. It's because kubalekile if ulalile wathandaza ekseni usathana uyafika kudefile a renew a covenant through dreams. Kubalekile ukuthi uvuke ekseni uthandaze and cancel everything leyenzeke before. You need to have a set of prayers ekseni that cancel everything and command the morning
ukuthi usuku lakho luhambe kahle. Lube kahle. Yeah, because the Bible says his mercies are new every morning. Yebo. Yes. Oh. Hayi siyabuza ufakazi bakho buhle endlela esimangaliso buhle ngoba buzosiza umuntu. Yes. Bona bathi nje izinto odlule kuzona azikho zinhle zimbi impela nje futhi zibhlungu ngoba uthi walahlekelwa indlu walahlekelwa unkosikazi walahlekelwa imoto nje akuyona enhle leyo into embi bathi buhle kugcineni ukuthi ekugcineni bune victory. Yes. Bathi nje engiyithanda kakhulu ile part le eyokuthi constant prayers ngoba abantu abaningi bafuna ukuthandazelwa kayi1 bese bevele makungenzakalanga umuntu avela ayeka umkhuleka usebenzi kanti ungamcela umzalwane nomfundisi akukhulekele but nawe qhubeka ilwe lempi. Mina ngibafunile abafundisi ukuthi bangithandazele. Hayi ngibafunile mina ngikhuluma lokho ngoba ngikwenzile. But bekumhlangazimuka nomoya because I remember I had this dream. Ngangihamba no pastor njoba ngishilo ukuthi this dream interpretation yayithi don't rely kulabo abantu. There was a storm coming. Ngimemeza upastor ayulele akasizwe istorm. The storm kuyavunguza la ngaze ngamemeza igama la Jesu. Upastor ulele la istorm sama. The interpretation was don't rely to these people. uNkulunkulu wazi ukuthi uthini kimi. So don't rely because they are using abanye I'm not saying all of them. But most of manje sekuyabheda. My brother manje sekuyabheda. Most of these pastors they will come and you see don't get excited if umuntu ekutshela eprofessor ngempilo yakhe ekutshela into eyiyona. Because they are using dark spirit. Nakho nawe uthi nayi le nyanga le wayithola ku Facebook yayisha exactly into ekhona but from which source that person even mentioned igama le ngane yami he mentioned ukuthi ngisebenza bingamtshelanga but from the wrong source so no pastor ke bakhona basebenzisa lawo ma sources bakhona ama churches amaningi once mina ngithi maya kwathiwa mabe kuthiwa nisindisiwe lapho maya kwathiwa kunamanzi nigoduka nawo hayi mina ngine problem bathiwa kunamanzi enigoduka nawo ngine problem why isifile kube these people let me tell you these people marine spirit ubona abantu beempophomeni there is a snake there and gezayo ngihambile mina impophomo uyafika lapho unikele mofika ngempophomeni kuthiwa nikela kumnikazi ubani umnikazi wento there is a snake there unikela khona even olwandle even emfuleni there is a snake sakhona there was a time ngiya ngiyothandaza emfuleni at first spirit sami sasingavuma ngisakungakasindiswa ngafike kwakuthiwa ngihambe ngiyothandaza khona ngishisa impepho lapho ngenze yonke into bese ngiyathandaza bese ngihamba igazi lami lalingishiya you know what I did futhi ngifake ingane zami enkingeni so ngathi wozani nizongigada because manje ngiyasaba so this makhona abangigadile if nento eqhamukayo and then they will tell me. So ngase ngihamba ngafika ngashisa impepho ngenza yonke into. Guess what? That very same spot in 2 weeks or 3 weeks time. There were people who died bedliwa inyoka. In that very same spot engithandaza kusona. Hayi wena. Yaphume there's kuneni indawo ngasekhaya emfulo lapha ngaka BB abantu bayawazi nganoma imbhokodo endlwa igama lalo yalokho. There are people abashona lapho babehamba nesangoma. Badliwa inyoka yabamunca ubuchopho so babengakwazi lenyoka yebabambile babambe njengoma ibuthi so bengakwazi ukubaleka 3 of them died in the very same spot engangithandaza kusona ela ngikhona ngishisa Angabe uNkulunkulu angifuni ukudlala ngathi umuntu kade kwasehamba edunguza la edunguza so now once esesinikezele ngeke ngithi uNkulunkulu is a God of second chance
Yebo. So once akunikeza this second chance, grab it with both hands. Kakhulu. Ungasaliyeka. Yeah, ungasayeki. It's up to you whether you want to go in a broad way Yeah. or you want to go in a narrow way. You decide. Yeah. You decide ukuthi your soul ufuna when isiphuma kulomzimba ohleli kwena kwesikhashana ufuna ukuthi iyephi. Yes. Because it's us as decider. Uqinisile. Sizidecidela thina while sisaphila because your soul will go somewhere. There are two places, the broad way or a narrow way. Yebo. Kunjalo. Oh. Hayi cha, hayi uyibekile nje kamnandi futhi izwakele. Engakusho nje mina ukuthi nangu uJesu uyawezwa amandla nje omkhuleko noJesu Kristu. Uma ngabe nawe ngomunye wabantu usuhambe waze kwatsheka isicathulo. Usuze ukhathele uthi awusazi kwahlangana nale video le. Lalela ke na isolution usuyizwile khona. And isolution yakhona akavidelelekile impela. Njengoba usho nje wayezwile naye ngomthandazo wathi awu ngisafuna lezi mina eziphatheka inezinto eziphathekayo. Lalela thatha uJesu nje. Abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. La sikhuluma ngoJesu Kristu ophilayo. Baningi noJesu. La kodwa sikhuluma ngalo ophilayo. Lo waza la emhlabeni wazalwa la emhlabeni waphila bambethele siphambanweni. These bembethelile bethi baqedile ngaye bamfaka ethuneni. Ngosuku lwesithathu ithuna lavuleka waphuma ephila namanje ukhona uNkulunkulu yaphila and yilo esikhuluma ngaye ke la thatha uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi okuphela kwakho. Lalela kuyohamba ama spiritual husbands, spiritual wives. Ngeke lokhu uhlupheka nangamadlozi nangazo zonke lezi zinto kuloko abantu beqhashazwa ngazo and then uzokupha nomoya ongcwele ukwazi ukudisena ngoba uyezwa namasonto kubi kakhulu. Ungazi uhamba ulahlekele emasontweni abhedayo ngoba yena ukhona uNkulunkulu uyasithanda ngendlela esimangaliso. Ngithi nje mina oza kuJesu Kristu. Mhlambe ke nawe unamazi okugcina plus nama contact for someone ofuna ukukuthinta plus ne group leyo obukade ukukhuluma ngayo. Ya ungasipha nje. Yes. Engikushoyo sengivala uJesu Kristu oyinkosi. Yebo. Uyabusa. There is no other solution ngaphandle kwaJesu. Yebo. Buyeleni kuyena. Yes. I'm the living testimony. I was delivered from all sort of things. And masimthatha. Yes. Ungabi njengami uphile impilo engekho right since ngisithe ngaphila impilo engekho right for a year. And talking to also all believers who are still living in sin. Yes. uNkulunkulu can deliver you from that. Just decide and live a blameless life. Yebo. Because lunye usuku will go sizofa, decide and take your soul endaweni right. La sophila khona inguna phakade. Yebo. Because this other one nakhona siphila inguna phakade. Kodwa sobe sisha. So it's your decision today to say uyeka yonke into and live a blameless life. Uphilela uNkulunkulu yokusiza. Nami wangisiza. I'm single for 3 years. Yonyaka wesi4 lo. Akukona ukuhlakanipha kwami kodwa ukusizwa ngiyena. Yebo. Yes. So igroup sinayo akusho ukuthi mongena egroupini sesiyo is fellowship. Ukuthi sikwazi ukuthi sithandaze if ungenalo isonto noma unalo isonto kodwa kuyasiza ukuthi uhlangane nabazalwane. Yebo. So siyathandaza khona if uthi ufuna ungicontacta khona ke na engibasizayo ukuthi sifaste because kule journey awudingi ukuthi uhambe wedwa. So abanala problem engibasizayo ukuthi sifaste every week for 3 days, every week for 3 days. Okay. You can contact me ngikufaka egroupini. Yes. 063 0904 055
063 0904055. You can send a WhatsApp message and then usho ukuthi ucela ngikufake egroupini and then I will add you. Okay. Sibaningi nje that we share ama sessions. Akhona amanye ama brethren enginabo lapha ya. Sibambile. Siyabonga Nkosi. Kuhle, siyabonga nje nangobufakazi bakho nangesibindi sakho sokuthi usuke uze uthi asizoveza lezi zinto lezi singathuli nazo, especially uma ngabe wena sokwazela ukuthi uphumelele uxoxe ukuthi wena unqobe kanjani ufike kanjani kwi-victory. So singakuconfirm ukuthi wena asakuhluphi lezi zinto zamaphupho and stuff. Okay. Akusekho into yaphela. Yebo. Consistent prayer. Consistent prayer. Amen. Then say ukuthi usu delivered then bese uyayeka. These things are stubborn, ziyahamba zibuye. Azithi mayihambile ngoba zizobuya zizobheka njengoba ulikhothile lela verse ukuthi kusasenjani asithola ugcwele izwi. Ugcwele uNkulunkulu. Futhi ngiye ngithi uthola indawo yokuhlala. Futhi ngiye ngithi you need kufanele sivuthe vele umlilo so that even if kuthiwa siyahamba le ndleleni amadimoni avela azibalekele even if usendaweni ethize you know ukuthi you are in a gap ayikho into ezokwenzeka ubusathane abasebeplanile bazovela bazibalekele bangakwazi ukwenza so kufanele sihlezi sivutha vele. Yes, ayibeka kamnandi. Yebo. Uhlezi nje uvutha. Uhlezi uvutha. Mhlawumbe uzuxakeka ukuthi abantu bangibalekela nje mina yini kanti hayi ukuthi bakubalela ngoba bekubalekela. Yilento le. Yebo. Yilo uNkulunkulu. So uthandazela umuntu nje avela sinde same time. Yebo. Kumele kube njalo. Bakuna amadimoni uyamthandazela idimoni elihamba. Same time. Fana sivuthe. Amen. Akukho konye ukuvutha. Yebo. Prayer, read the word every day. Fast at least every week. Yes. Consistent prayer. So you have a set of prayers. Yes. Have a set of prayers. I know sayibonga Nkosi. Lithizo nje uma okwadliwa isikhonyane kuyophinde kubuye futhi. USathane wakutshontshela lokho akutshontshele khona. Akobuya kuphinda phindekile. Awuqalile kumina ke. Usaqalile yabuya. Yebo. Yabo mobu namanga. uJesu Kristu yena oyinkosi. Ubonile nawe la. Ya ngiyabona nje imoto ofika ngayo impela imoto ikhona iyaphila. Yebo ziyabuya ziyabuya ziqaqalelo yabuyisa qalile. Awuzwake. Sithanda lokho. Siyabonga kakhulu ungasali ngemuva ngiyaphinda impela ungasali ungena Jesu Kristu sibonga kakhulu brother. Bonga mina. Inkosi ayigcine ikubusise sayivala angazi mhlawumbe ngelinye ilanga yokuphinda ubuye futhi wamukelekile nje sekusekhaya la uma inkosi wena kanjani ngophinde ngibuye. Okay hayi kulungile siyabonga kakhulu nasemakhaya siphinde sinibonge nonke nje ubukele wazwafika la ngiyathemba nama adverts wabukelile inkosi ayinigcine nonke nibusise endaweni zonke sithi nje uJesu Kristu inkosi ngomusa wayo futhi inkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen.